Khuzani Dlamlenze uthenga inqole enkulu kangaka yini igama layo iDefender. Ngiyanibona lapha niyazungeza niyadansa lapha nothibela bayakulandela ngemumva. Nisibonelo Khuzani, nisibonelo sokuthi impela nani izingane ninodwa anenzi kahle. Ubhimbile befanele ukuthenga inkomo. Anikhuzani umfana nje ekhaya makhona amasenta awatholayo uyathenga inkomo usengwe kube namase ekhaya abe zingcinci kusengwe kudliwe. Hayi indaba zenqola lento yenzile ingaphandle kwesintu sethu befanele ukuthenga inkomo Khuzani. Cela ukuthi nje uyibuyisele emumva nisenedladla ngoba kuseyakhona thina sikwazi ukunitshela. Becela ukuthi uyibuyisele emumva ayikaxobina kakhulu abelungu basazoyimukelelo bekufanele ukuthenga inkomo. Nizalwe kabi nazalwa ngesikhathi sika Mbeki sininomoya kaMbeki lapha seninamalungelo senenza izinto niziphambanise nenze nomse kanjani ku-wrong. Befanele ukuthenga hamba nje ibuyisele emumva ayikanyathelina kakhulu ibuyisele nje emumva. Nisenenhlahla sisekhona njengobhuti abadala ukuthi befanele ukuthenga inkomo.